Okhulumayo nguSibongile. Isifundo sethu siyobe sigxile kuma-exponent properties. Uma ngino-3a, no-a to the power 5, no-a to the power 2. Kufana nokuthi ngino a to the power x ngimphinda ngo-a to the power y. Impendulo engizoyithola ngo-a to the power x ngimhlanganisa no-y. Kulesibalo sethu lesi sizoqala lezi ezikuma-bracket. U-a to the power 5 kanye no-a to the power 2 sizothi a to the power 5 mhlanganisa no-2 sifake kuma-bracket. Bese u-3a simbhala anjalo. Lo a to the power 5 engimhlanganise no-2 ngizohamba ngimbhale eceleni ukuze ubone kahle ngizozihlukanisa. O-a bazoba bahlanu. U-a ngimphinda ngo-a ngimphinda ngo-a ngimphinda no-a kanye nomunye u-a. Ngiye ku-a lo waku-power 2 bazoba babili. A ngimphinde ngo-a. Laba u-a laba engibaphindaphindile abokuqala bahlanu. Kodwa ngizobaphinda nalaba abokugcina o-a to the power 2. Lobo-a laba abaseceleni engiqale ngabo kuzoba ngu-a to the power 5 kanye no-a to the power 2 lo wokugcina. Uma ngibuyela impendulo engizoyithola nasengihlanganisa u-a to the power 5 kanye no-a to the power 2 ngizothola u-a to the power 7. Ngihambe ngiyombhala esibalweni sethu ngizothi 3a ngimphinda ngolo a engibahlanganisile a to the power 7. Sesino-3a ngimphinda no-a to the power 7. Sizobuyela futhi eceleni nginikhombise okuncane. Uma ngino-a kufana nokuthi ngino-a to the power 1. Lo a to the power 1 ngizomhlanganisa no-a to the power 7. Uma sengibahlanganisile impendulo engizophuma nayo yilena elandelayo. Ngizothola a to the power 1 ngimphinda ngo-a to the power 7 ngizothola a to the power 8. Bese lo 3 ngimyeka anjalo. Nayo ke impendulo yethu. Siyithole uma sithi a to the power 1 mhlanganisa no-a to the power 5 kanye no-a to the power 2. Ngiyabonga.